أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. Sengathi Allah umdali weinto zonke angabusisa ukufundwa kwezwi lakhe nokulalelwa kwezwi lakhe. Ngicela Allah umdali wethu sonke angivikele kusathane ongathandwa noqalekisiweyo egameni lika Allah onomusa onesihawu. Mhlawumbe ake ngiyibeke kanje le ndaba. Kumvangeli noma kumshumayeli noma kumbhishopi noma kumdikoni noma kumfundisi noma kumuholi webandla elithize owesilisa noma owesifazane ozoba naleso sibindi leso sokuthi angiphosele inselelo, angichallenge bume enze ivideo njengoba nami ngiyenza. Kuleli verse leli esizokhuluma ngalo, Nkosi yami ngiyamzwela ngoba amagalelo umdali awakhiphayo la angikholwa ukuthi wena nalonkulunkulu wakho omkhonzayo ongeyena umdali wakho ningawamela. Okokuqala nje umdali uthi Hamim, 2 Arabic alphabets. Hamim. Akekho oyaziyo incazelo yalayo ma-alphabets layo. Ngakwenzela isibonelo, umzekeliso, ngolimi wena olukhulumayo lolo ocabanga ukuthi uyalwazi kanti awazi lutho. Bantu bangikhoshela ngokuthi ba amaZulu, akazi nokuthi isiZulu siphumaphi. Into ayifundiswa umlungu uzoqhoshela mina ngayo namhlanje ukuthi yena uwumZulu uyakwazi ukubhala isiZulu. Into ayifundiswe umlungu. Ubani ukufundisa ukuthi ipeni liphathwa kanjani, kubhalwa kanjani ngala kuyena umlungu? Umthemba kangakanani umlungu? Mangingathi nje ngitshela ukuthi u-A usho ukuthini, akekho umuntu ongangiphendula. U-E bonke onkamisa bowu5 A, E, I, O, U. Akekho ngangitshela ukuthi u-A usho ukuthini eyedwa, u-E usho ukuthini eyedwa, u-I usho ukuthini eyedwa, u-O eyedwa usho ukuthini, u-U eyedwa usho ukuthini. Akekho ngangitshela. Let alone wonke ama-alphabets A up to Z. Akekho ngasitshela ukuthi lawo ama-alphabets layo ehamba ngawodwana asho ukuthini. Bese uyitshela ukuthi uhlakaniphile. Ingakho Allah ethi uyazikhohlisa awunalwazi. Lana ke Allah usebenzisa futhi ama-alphabets. Uthi Hamim. Awazi next, vuma, uzehlise, uzinikele, uzithobe, wehlele ngezansi khona Allah ezokuphakamisa. Mawuzehlisa Allah uzokuphakamisa, kodwa mawuzikhukhumeza Allah uzokwehlisa, uzokudicilela phansi. Lalela ukuthi Allah uthini. Tanzilul kitab, lesi isambulo
Allahu akbar. Lesi sambulo siyini? Siyincwadi. Lesi isambulo sencwadi esivelaphi? Minallah, esiphuma ku-Allah. Tanzilul kitabi minallah, esiphuma ku-Allah. Kubo bonke labaholi nabaphathi nabafundisi nabashumayeli nobhishopi nabavangeli nabadikoni, mawuzokhuluma nami nje into yokuqala engifuna ungitshele ukuthi lo mbhalo lo noma leli Bhayibheli leli ozobe uliphethe, ngoba angazi ukuthi uzobe uphethe liphi. Amabhayibheli more than 10,000. Angazi-ke wena ukuthi uzobe uphethe liphi. Leli ozobe uliphethe ube uzimisele ukungitshela ukuthi liqhamukaphi. Ivesi yalo yokuqala malifika emhlabeni ithini, lafikela kuphi, lilethwa ubani. Inselelo yokuqala leyo enguphosela yona wena ofuna ukuchallenge mina, ngoba nanga umdali wami uyakutshela ukuthi iQuran iqhamuka kuphi. Uthini? Minallahi, iqhamuka ku-Allah. Yimuphi lo Allah iQuran eqhamuka kuye? U-Allah uyazichaza, umdali wakho uyazichaza kuwe ukuthi umazi. Uthi Al-Aziz, onamandla, ophakeme kakhulu. Wena lo omkhonzayo unani? Uphakeme ngani ngaphandle kokuphakama ngemali yakho? Angikuphindele. Lo omkhonzayo uphakeme ngani ngaphandle kokuphakama ngemali yakho? Phakanyiswa uwe. Ngaphandle kwakho lo omkhonzayo akanalutho. Ubheke wena ukuthi acebe ngemali yakho. Lo sumbiza ngoNkulunkulu namhlanje. Kwazi wena ukuthi ukhonza bani? Mina ngiyakutshela ukuthi mina ngikhonza bani. Al-Hakim, ohlakaniphe kakhulu. Umdali wakho ukhaliphile, ohlakaniphe kakhulu. Nayo-ke inselelo bafowethu enginiphosela yona ukuthi wena othi uzimisela ukubhekana nami ube uzazi indaba zakho. Sengathi umdala angasivula amehlo, asivule ingqondo, siphume ebumnyameni, sibone iqiniso bese siyalamukela sihambe kulo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.